emnandi ngendlela esimanga ingoma yakhe lapha kuba ubaba uSipho Makhabane ethi ke he brought me this far, the devil is a liar. Yes, isikhathi nje lapha ke emzuzu ishumi nantathu nje kuphela libombo lapha ke ihora leshumi. Ngesethembise usothi mawusifala isikhathi lesi uzobe khona lapha ke ubaba uSipho Makhabane namhlanje sobe sikhuluma naye ke sithi nje ukumprofile kancane. Ake ngimbingelele. Ba Makhabane sakubingelela sawubona. Ngiyaphila kakhulu mntaka mama, uyaphila wena? Baba inkosi nomusa isigcinile nje, siyabonga kakhulu. Ake ngibingelele bonke balalele emakhaya kuphela bekhona egameni lika Jesu. Amen baba. Yes baba, sithela ke sikubize namhlanje sizokhuluma nawe. Abantu abaningi bakwazi ngomculi ubaba uSipho Makhabane. Mhlambe njengomculi kukhona mhlambe okunye kwenza eceleni. Angiboni kakhulu mfowethu. Lengisho ukuthi abantu abaningi bangazi ngomculi ngaphandle kokucula ngeshumayela. Into engibakazayo manje ukuthi maningi ama-invitations ami okushumayela kundlula ema-invitation okucula. Yeah. And manje angazi kwenzakalani, uNkulunkulu ufuna ukwenzani, number 1. Yeah. Nangokuthi ke ngumuntu longihlala estradini always. Nkosi yami. Ngishumayela ngasho ngathi mangivuka uNkulunkulu makunikeza a second chance, ngasho ukuthi I will double the engine. Yes. Uma ukhumbula kahle ngasho kanjalo. Njengoba ngikhuluma nawe nje ngisendleleni ngiya eMafikeng. Yeah. La khona abantu abaningi bayathi ukuthi lesisembombele stadium 2 weeks ago. Yes. And manje siya eMafikeng ngomhla ka7 November ngibe ngisemafikeng. Yes. E-convention center. Lengakusho ukuthi ngisemdleleni, uNkulunkulu uyangibusisa kakhulu. uNkulunkulu usathana unamanga. Yeah. Lengakutshela kona nje ngiloko umfoka baba esethi nanokuthi ke abantu kufuna bathi ukuthi our God is able. Yes. uNkulunkulu ongendi mistake, uNkulunkulu ohlale khona njalo. Yes baba, la abantu bakwazi manje usungumculi, mhlambe usakhula vele bekuyisifiso sakho ukuthi ke ngelinye ilanga uyibona ungumculi usakhula, and futhi muphi umculo okhulu ulalela? Mangisakhula mfoka baba, ngakaze ngicabanga ukuthi ngiyoba umculi. Into nje iyafika nje endleleni. Ngisakhula eSunday school, ngisakhula esontweni ngicula kwi-church choir, ngisakhula ngisacula esikoleni. Angikaze ngicabanga ukuthi kucabanga le ndlela kungayo namhlanje. Yeah. Sibonga uNkulunkulu nokuthi ke umuntu kubalekile kulalela ukuthi uNkulunkulu uthini ngaleso sikhathi. Before uba kule industry leyo ezokucula khona mhlawumbe omunye umsebenzi oke wawenza eceleni baba? No, awukho omunye umsebenzi engawenza eceleni ngaphandle kokuhlabelela. Ngivele nje ngasebenza nje kuma-constructions, ngasebenza ku-Telkom, ngase ngingena ke emculweni. Yes baba. Uqale nini ukubona ukuthi ke mhlawumbe unalo ikhono lokuthi ke ube umculi? Ekukhuleni kwami professionally ngingaqala 1992, but all along konke leko 90 kuya ko 89 bengicula ke kwathi ku-church choir. And ngicubeka ke up until ke la khona sengenza ke professional 1992. Yes. Ngakhipha album yami yokuqala ethi umlilo, kwalandela Intokozo, kwalandela njalo nje kuze kufika ama-albums enginawo namhlanje. Baba, usakhuluma ngama-album akho osuke waba nawo, mangaki manje ama-album osuke wakhipha nje? Mntanami-ke maningi kakhulu ama-album lengingawakhipha. Ngiyacabanga ukuthi uma ngicabanga ngihlanganisa ne-British worship edlalako nje nyalo. Yeah. Ama-album ami aya ko-28. Yes. Yeah. Mangabe sakhuluma nje ngomculo wakho, kukhona le ngoma le eyokuqala nqa owathi mangabe uqala ukuyikhipha noma ingoma yakhe yokuqala uyifaka ku-CD, yiphi lo ngoma leyo owaqala ngayo nqa? And futhi uzizwa kanjani mangabe uyilalela manje uyiqhanisa ngendlela le owawucula ngayo kuqala? Bhuti wami, uma ngilalela i-album yokuqala engayikhokhayo,
nokulalela la sengikhona manje yeah mkhulu kakhulu umehluko ngoba i-album yami yokuqala nje ingoma yami yokuqala beyithi Hluma Umlilo yeah i-album yokuqala leyo and kulandela bo Jesu lo Jesu namandla kulandele bo Yeka Intokozo ekhona ekhaya kulandele njalo njalo uma ungabuka namhlanje ngibuke emuva la ngiqhamuka khona nalombhacanga lo yes ngiyabona ukuthi uNkulunkulu ungifevile kakhulu yeah a favor from above yes ukuthi ngibe la ngikhona khona nalombhacanga la khona umculo lo lobukeleka phansi abantu abaningi nasemasontweni ethu awuculwa nje kalula bacula silungu bantu bethu bavile bacula silungu balahla into yabo so ngingacula nalombhacanga solo ngaqala ngaqhubeka nawo ukuze kube namhlanje ngathi ukuthi mina more than 27 years in the music industry and I'm still effective and God still uses me kakhulu it's a grace from above ngoba baningi abantu abanama-album awu-2 baphela kanjalo abanye banama-album awu-3 abanye bane-album leyi-1 nje baphela kanjalo but ubuka more than 27 years in the music industry and God is still using me blessing me ezingikhuluma nawe nje ngomhla ka4 lenyanga esiya kuyo October next week ngibe ngiseTanzania performa khona eTanzania yeah umsebenzi omuhle uyancomeka uNkulunkulu kusho ukuthi ke impela hayi khona uyazenza imangaliso ibaba la yini mhlambe yakwenza ukuthi ukhethe ucula igospel ikhona eminye inhlobo zemculo ekhona ngumntwana wasebukhosini ngikhonzela nje uNkulunkulu ngumntwana wasebukhosini emakhaya emazulwini kungakho bengeke ngikhona kwenta lokunye ngaphandle kwento yasebukhosini yes baba la ngitholile la ngakhuluma nawe phambilini kuqala ngathola la ukuthi ke you have your own recording company mhlambe yini yakwenza ukuthi ke udecide ukuyivulela your own recording company into yokuqala futhi abantu abaningi bayathanda kwenta indotha labanye abantu yes umusic wami bonganakeki kakhulu ngaleso sikhathi mangisafika kwi-industry abelungu nabantu abakade becula ngaleso sikhathi bathanda ukucula imusic wangaphandle bakangabona nasemakhwayeni ethu emabandleni wethu abantwana bethu bacula umusic wangaphandle so manje ngaleso sikhathi umusic wami we-gospel the type of music engiculayo babanganandaba layo kuma-record companies bangawu-understand yes ngiyo into yenza ukuthi you know what let me do this thing ezo-understandwa yimi ngoba uma ucabanga ukuthi leli intokozo ekhona ekhaya ezobacaca yini yona le lebantu bengama-producers ngaleso sikhathi bebamangala ukuthi yini locula kulo muntu kanti bona bangayi-understand then-ke that's why I decided to record to do inangizana my own record label Big Fish Music leso sikhathi bekwami amanxusa music production yes exactly yamuva-ke to Big Fish after ngithole i-nickname there khona yini mhlambe baba usuke nje wabanceda kulomkhakha lo wezokucula asebephumelele manje mama la kule industry yomculo 90% of the gospel musicians babuya kule tandla lethu nkosi yami I discovered them and from Bonqandweni boShongwe boFrance boHleniwe boThobekile bopastor Nqanda boIsrael boThebiso Mdawu you can name them baningi it's more than 9 artists are from this hand. Yes. So, uNkulunkulu ngisebenzise kakhulu and God is still using me to discover more people. Yes. Baba Makhabane siyazi ukuthi njengamanje waphumelela nawe ukuthi iphupho lakho lokuba umculi lifezeke. Mhlawumbe ubani lo owakunceda wena ongasoze umkhohle lo wakunceda ukuthi iphupho lakho lifezeke? Mina mfowethu njengoba ngisho ukuthi ngazivulela indlela ngoba indlela i-type of music engoculayo ngaleso sikhathi ngafika ngaso mina bekungekho umuntu ofuna ukuyamukela but bangenza ukuthi ngifostelele mina nalokuthi-ke okuningi engakufunda kuba ku-Derek Nzimande ngaleso sikhathi
ngasifunda ke ukuthi yazi kumele ngitendele Tiko yazi into leyangisida kuze kube namhlanje ngiyatendela Tiko ngatifundisa ukuthi uma ngabe ngingatholi ukuthi angitendele le Tiko kungakho ngathola ukuthi ngikhola ukutendela all these things with my standard 3. Yeah, ubaba ukhuluma ngendaba ukuthi ke with your standard 3 una standard 3 esikoleni sala emhlabeni ngokufunda ngafunda ngagcina kwa standard 3 and then from there eMazulu nga apply ekhaya eSuthwini. Nkosi yami, God please help me. I just want to change the mentality yokuthi I'm standard 3. Yeah, And then ukuthi ngisitshela ukuthi ngino matric. yes, Ukuze ukuthi ngikwazi ukuvula eminye iminyango. Ngoba imentality yahlupha. Baningi abantu abanabo standard 5. yeah, And then abangakhonanga nabo ukuqhubeka lemfundo but batshela ukuthi ngeke baphumelele in life. But now look at Sipho Makhabane with standard 3. And then it means law on the standard 5 une advantage ama standard 2 more than Sipho Makhabane. Why you are telling yourself you won't make it in life? You'll make it. yeah, The doors are closed but not locked. Yeah. Stand up and push the door. That's all. yeah. Omakhabane kuningi engakubuza kona engazi yazi serious yazi ngiyayicabanga ukuthi bona ngelinye ilanga I wish mangathiwa futhi ngiphinde futhi ngithole esinye isikhathi uvumele sibuye futhi siqhubeke siyesithinte nezinto esingayithintanga namhlanje What to do? Yes. So arrange isikhathi arrange ilanga ngibe live not Yes. telephonical. Yeah. I'll just come straight hlale nabantu ku program and then bafone babuza into abafuna ukuzibuza Yes. basizakala abafuna basizakala khona. yeah baba la before ngivale la nginamanakozana nje nama question nje amancane nje awu 4 nje afane ngifuna ukuthi wena bese uyongiqedelela lapha na ke ibase mangathiwa la uzoqedela baba ngizosho isentence bese yaliqedela wena ngaphandle ko music ngokuba umculo wawungaba Ngingaba yi-lawyer. wow okay umusic kuwena uyi Kuyimpilo ku-music. Nkosi yami umculo wami mangabe ngolalela ungeza ngizizwe Ngijabule kakhulu and protected. ngibhala izingoma zami ngoba Ngisiza abantu nami futhi ngokwami. supporta umusic wami ngoba Uzokusiza uzokumotivate ukwazi ukuqhubeka nempilo. Nkosi yami power baba nje mhlambe sesigoqa nje information encane mhlambe ofuna nje usinikeza wena bese ke siyayivala baba. Angibonge kakhulu mfowethu ngithanda nje ukuthatha lethuba ngibonge abantu bonke abenze uSipho Makhabane the support abanginikeze yona all these years njengoba ngishilo ukuthi it is not easy ukuthi artist ihlale more than iminyaka engaka isese effective. Yeah. So kungenxa yesupport engitholayo ekhaya eMpumalanga. Ngiyabonga kakhulu Swaziland, ngiyabonga kakhulu Mpumalanga, ngiyabonga kakhulu South Africa, Africans. Thank you so much for the support you are giving me every day. God bless. Saba kakhulu baba. Solihlela nolunye usuku ukuthi ke siphinde futhi ke sikhuluma nini siqhubeke nejeni yakho. Saba kakhulu baba. Thank you. Yebo. Wembulali wena